So PENZ Pens Media House. Ngicela nje nisichazele nisitshele ukuthi ningobani nenzani. Asibonge Nkosazana. iPens Media House inkampani entsha ye media ekakhulukazi ezosebenza ngomusic. Ekusebenzeni kwethu ngomusic sizosebenza nazo zonke inhlaka zomculo. Ikakhulukazi sifisa ukusizana nabaculi abasebancane ukuze umculo wabo nomculo jikelele wesintu ukhuphuke. Kunama genre amaningi omculo sisi engicabanga ukuthi uyazi ukuthi une exposure engakanani. So ke ideally sifisa ukuzama ukuthi ulumculo othanda ukubukeleka phansi siwelekelele ukuthi usuke kuleli zinga okulo ukuze nawo ube competitive ufike kuleli zinga lalomculo esithi uthole iexposure ngendlela emangazayo. Umculo wethu mnandi and muningi umculo wethu. Singabala isicathamiya, singabala umbhaqanga, singabala umaskandi, singabala imiculo eminingi yalama cultural groups nezilwimi ezikhona esizazi eSouth Africa. Angeke sikwazi ukuyibala zonke. Kodwa nje zonke sibonelo ngithi kunomculo wesiXhosa, kunomculo wesindebele, kunomculo wesitsonga, njalo. Leyo mculo leyo kuncane esikwaziyo ngaleyo mculo leyo. Esingathanda kodwa ukuthi leyo mculo ngoba umculo wesintu ukhuphuke nawo ufike kwelinye izinga. So ke iPens Media ikhampani enjengaleyo engakaziwa endimeni yomculo kodwa izozibalula ngokwemisebenzi yayo. Njengoba size kumaSAT manje sizozama ukuthi sithole ama-interviews nabaculi kanti nathi futhi sisiveze kubantu ukuze abantu bazi ukuthi singobani. Sizoqhubeka nemisebenzi lesi siqalo kodwa kuningi kakhulu esiyimisele ukuthi sikwenze. Okay, hayi kuyezwakala. So sengiza nje kuwe budi since ni Pens Media House ne siyabona ama artists ayawina ama awards and mostly ama artists amancane and ama artists mhlambe engathi besingawazi before siwaze namhlanje ngoba sibabona sebephethe ama awards sekhona nama category jazz nama lokuzana nama poets ethu njengoNtombi yaMutsonga simbona uwinile usasentombazane encane. So ilokuzana njengoba nisho ukuthi aim yenu ePens ukuthi nenzeni nifudule lelo khono nibaveze. So iziphi indlela like enithi mhlambe ningabasiza ngazo ukuthi nize nibaveze nibabike lapha njengoba benishilo ukuthi nizosebenza ngani ngezilwimi okusho ukuthi uma ngabe ngingaphosisi izilwimi enisebenza ngazo ilezi mhlambe ngathi ezu9 lezi ezomdabu ezala eNingizimu Afrika. So iyiphi indlela enithi maybe nizokwenza ngayo ukuze nabo beyithole leyo support bavelele lapha ungafocus nje kwe group A1 kuphela. Right, ziningi indlela hlele ukusebenza ngayo nama artists ikakhulukazi ukuphakamisa lawa asakhulu. Sine festival event ezayo maduze nakuyo lo event leyo si focus kakhulu kuma artists asakhula asemancane. Sinama prizes esizobawonisa wona, senza ama interviews nabo, siba post on our social media pages, YouTube channel yonke indawo, ama interviews and abanye sizoba ukushutha even ama music videos. So ziningi kakhulu indlela esinazo ukusiza ekakhulukazi abaculi abasakhula. Okay.